Umika lo umsebenzi kaShembe nje mfethu engizosho ukuba mfishane kakhulu ngonyaka odlule ngoJanuwari besisebenza umsebenzi wokusaplaya amanzi ohambweni 2023. amakhwili kahle ngilibeke nje kucace yithi la besisebenza lo msebenzi wamakhwili ohambeni semasusebenza lo msebenzi lo kuvalwa umhlangano kaJanuwari wavala umhlangano kaJanuwari kahle saqeda nje ngesonto lokuqala umhlangano uvaliwe likaFeb Shembe esebuhleni sesowubonga kumsebenzi lo abesusebenza sesocela isibusiso ukuthi umsebenzi uhambe kahle abantu bayitholile nento zokuphuza uhambeni bathola amakhwili konke kwa right ngisifike ngaphakathi ngeshwa lethu ke sifica ubaba usebuyele endlini singena nje ntambama kokosho u6 u6 baba usebuyele endlini ngiyabuyela endlini siguqe lapha sihamba nomshumeli uNdlovu uhlalo we-region yaseBhodo sihamba naye siguqe lapha sonke nabafethu sisebenza nabo siguqe siqeda ukuguqa sithola inkosazana nje yayiphithizela khona ngaphakathi siyimise sithi ayicela uyosibika kubaba ibuyele ngaphakathi iyongqongqoza esitezi ifike iphinde ibuye futhi abuze ukuthi ubaba nithini mase siyayibika-ke sonke yayingaphethe mbenge ingane yayingaphethe lutho nje imali sayinika yona esandleni sayinika imali esandleni qeda uyinika imali esandleni kahle nje futhi kwakungasikona ukunikela lokhu okufomali lokhu kunikela okufomali asesontweni uyakwazi kunikela okufomali ukuthi inkosazana izophuma nembenge ayiphumanga nambenge ingane nje yafike yakhangeza nje esandleni sayinika imali esandleni yabuyela endlini yahlala isikhashana silindile thina njalo lapha ezansi yaphinde yehla futhi sayibonisa eqhamuka yathi ubaba uthi Nkosi nibusise sasithola-ke isibusiso sawubonga umsebenzi kanjalo lo bese usebenza ngoJanuwari zahamba iy'nyanga nakho sengikhohlwe ukusho esiceleni sami ngakhathi ethi ubaba asiyibike yini sizothini ngacela umsebenzi sasithola isibusiso konke kwa right kuthe zahamba iy'nyanga washaya uFebruwari waphela ushaya uMarch waphela ushaya u-April waphela ushaya uMeyi waphela uJune July August sengoSeptember September ngathola ucingo September nje nakhona usuyophela after isikhumbuzo after isikhumbuzo ukuze ngikhumbule ucingo ngathola sibuye esikhumbuzweni senyanga yezulu after isikhumbuzo nje ungena ucingo lithi Mr. Mia ngiyakucela kusasa woze eThekwini for i-interview ngixawe manje interview yani because angaze ngi-apply endawo ngimbuze lo mbhemu lo athi hayi ama-details akho ngiwathole ku-HR wami okay ngiphikelele kusasa eThekwini kahle ngiyenze i-interview athi uzofona lushayela usuku lolathi uzofuna ngalo afone ngempela ngiwuthole umsebenzi kube kahle nje ngiwuthole umsebenzi ngisebenze bengisebenza ngiqashwe kwesinye isitolo sakwa-TFG bona khona bekuyinto yokubambisa nje because mina kahle ngumfundi ngenza i-BSc in IT ngumfundi senje siney'nsukwana ngiqalile emsebenzini bengisebenza e-Brit City
senjengeney'nsukwana ngiqalile emsebenzini. Umhlangano uphuma uya eJudiya. Siyaphuma umhlangano eJudiya. Nangu umshumayeli uNgubane lo wetafula usenza ngaphakathi. Udlula eBridge City. Ngo-10 isikhathi umhlangano maye usanda kuphuma nje usanda kunyakaza ebuhleni baphikelela eJudiya uba bezoqala evuna izitha eMandeni mase eJudiya. Ngisemsebenzini mina. Hawu mangithi inhla hayibo nangu umshumayeli uNgubane. Wayeshesha because kubona ukuthi uyaphuthuma. Ngimhuphe imoli yonke. Ngimmisa. Ngikhipha u R10. Nakhona akhombenge akho lutho ngikhipha u R10 nje. Ngithi mshumayeli Ngubane cela ungibike kubaba umtshela ukuthi ngifuna ibhasari. Ngihlangana naye emoli phakathi emoli. Imoli-ke manje ngihlangana naye emoli. Ngisemsebenzini wona lo msebenzi engiwuthole ngayo uShembe. Nakhona nginey'nsuku ngiwutholile umsebenzi. Sengihlangana nomshumayeli uNgubane sengiyayibika. Ngithi mshumayeli sicela ungibike kubaba uze ngicela ibhasari. Athi umshumayeli hayi kulungile. Awuthathe u R10 awufake ephaketheni. Ushaya u-October uphele vala umhlangano. Ushaya uNovember uphele. Ushaya uDisemba uphele. Kube uJanuwari. Siphinde futhi siwusebenze umsebenzi wamanzi. Supply ama-akwili emhlanganweni uhambeni njalo. Supply ama-akwili uhambeni. Sinika abantu ama-akwili, sinika abantu into zokuphuza ama-water abantu nje babengasweli emhlanganweni ohambeni. Sibanika into zokuphuza. Sibuye nge-weekend ngomhla 16 ngithola ucingo. Enye inkampani futhi angiyi-aplayelanga. Bathi Mr. Mia siyakubiza for i-internship. Woza uzwenza i-internship. Sizokunika imali for i-internship uzobe yonyaka. Ivele i-internship yakho iya-align vele nalento esizolo oyenzayo esikoleni. Ngithi okay ngivume kanjalo. Angibanabo laba enkampani yesibili-ke le angiyi-aplayelanga ngizonginika i-internship. Ngihambe futhi ngiyenze interview ngiyithole. Kuthe sengizoqala khona la kulo msebenzi ngithe sengizoqala. Ifike futhi fika yena uShembe hamba nogogo. Ugogo akithi ongishaya. Gogo athi hayi nawe Shembe bathi ungabusaya lapha. It's okay. Ngabusaya ngiyishiye futhi leyo internship leyo offer standing. Kanti mina nginake i-internship nje anginakile ukuthi khona futhi enye inkampani engihubhayo. Engihubhela ukungifundisa. Bagcina sengiyithola kanjalo-ke ibhasari. Ibhasari engayinikelele emall eBridge City kungenambenge, kungena-professional setting ngokwesonto ukuthi uyembengeni uyaguqa. Hhayi ngangiyishayela iskini sami nje somsebenzi ngishayela uphaqa nomshumayeli eyishayela ingubo yakhe yesonto efana uNazaretha wakhe. Kahle nje yangaba khona leyo professional setting. Ngamnika u R10 ngamnika wona ngathi Ngubane sicela ungibike kubaba. Wathi okay. Ngathola internship ngagcina futhi internship ngingayithathanga ngathola nebhasari le esingifundisayo manje. No distinction nabo bayatholakala ngaye lo Shembe lo. Awukhulu nje futhi sesikwenze lo Shembe kodwa ngibuka ukuthi
ukuyikhandla kwami nokuyinikela kwami emsebenzini wokusaplaya amanzi osebhodwe yikona okunginika iqhamu because as much as izinto ey'ningi ngibone y'caceka lapho ukuthi angiyinikele emsebenzini kaShembe zaqaqeka iy'nto zami njengoba nakuyimanje nje namhlanje ngifunda ngebhasari nginethezekile bathembisa nomsebenzi yabo. So nje ngiyagreda ngonyaka ozayo. So nje asinavalo ngiyazibeza ulutho ethu. Indabankhulu. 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 Indabankhulu.